number 1. James chapter number 1, verse number 16. Umhlobo wami Jesu, Pino kanayena abaningi bayamshiya uJesu chapter number 1, verse number 16, 17, 18. Job chapter number 1, verse number 16. Verse number 16. Verse number 16. Yes. Ningadukiswa. Bazalwane bami ngiyacela nje kumaskele mangahlala phansi sifundele phansi. Ningadukiswa bazalwane bami abathandekayo. Awalibonge igama lenkosi. Kuyenzeka uthandeka kodwa udukiseke. Amen. Kuyenzeka uthandiwe kodwa bese uyadukiseka. Baningi abantu abathola ivangeli elihle sisinomsa, abathola ivangeli eliqotho, kodwa ukuhamba kwendlela badukiseka.
ngemfundiso eziningi ezigcwele kulelizwe bazalwane. Na social media ziningi imfundiso ezikhona. Engathi inkosi mamundosi ngaselekelela noma singena ku social media kodwa isikhiphe lento ethanda ukulalela into edukisayo. Amen. Noma singena ku social media kodwa inkosi iwavale lamehlo asenza sibone izinto ezidukisayo. Alibonge igama lenkosi. Uthi ke lo mzalwane ningadukiswa umuntu bazalwane bami bese nithi ke ngokuba izipho zonke ezinhle. Alibonge igama lenkosi. Kunabantu abaningi inkosi ebahlangabezile ngezipho ezinhle kodwa babonga kwenye indawo. Kunabantu abaningi bamondlana inkosi ebahlangabezile ngokuhlakanipha. Yabahlangabeza ngezinto eziphathekayo kodwa bashintsha indawo yokubonga. Bayobonga kwamanye ama-altars ngenxa yokudukiswa ngabantu. Oh haleluya. Cela ufunde ke verse 17 sisiyama. Izipho zonke ezinhle noma ngabe yini ongayicabanga kodwa mayisipho esihle. Oh haleluya. Ivela sisi. Neziphiwo zonke ezipheleleyo. Neziphiwo zonke iziphiwo eziphelele. Nezipho zonke ezinhle. Neziphiwo lezinkosi esipha zona sokukhonza ibandla akusona zethu. Kodwa sivela phezulu. Kodwa izipho ezivela kuye. Zonke izipho ezinhle neziphiwo zonke iziphelele zokusefa ebandleni akusona zethu singezenkosi bazalwane. Haleluya. Nezipho zonke ezipheleleyo sivela phezulu. Into zethu thina baza njengabantu abakholwayo njengabantu abamukela uJesu lithi iBhayibheli izinto zethu aziveli phansi. Alibonge igama lenkosi. Uma kukhona inkosi esipha khona kukhona esikwamukelayo asibongi phansi sibonga phezulu. Alibonge igama kaJesu. Uma kukhona ohlangana nakho okuyisibusiso shandu akuveli phansi kuvela phezulu. Izipho zonke ezinhle neziphiwo eziphelele sivela phezulu. La usizo lwethu lukhona. Thina sisizwa asisizakali phansi. Usizo lwethu luvela phezulu. Babheka kuye phezulu bakhanya ubuso babo abusoze bajapha. Akekho umuntu ongabheka phezulu ongajapha. Ngoba mawubheka phezulu ayikho injabuliso phezulu. Hayi kodwa phansi khona. Haleluya. Yebo sisi. Zehla kuyise wokukhanya. Zehla kuyise wokukhanya. Nikhona bazalwane. Imoto nazo, umuzo nawo, abantwana onabo, umsebenzi onawo nikhona bazalwane. Uvela phezulu wehle kuyise wokukhanya. Ama promotions esiwatholayo awaveli phansi ehle phezulu. Haleluya. Ingakho thina singawalweli ama promotions. Asilwe ukuze siphakanyiswe.
nizonenza nibe izinhloko hayi nibe imsini. Nikhona bazalwane, asiko umhlaba iyalingana, azikho izinto esizigubhelayo nesizigqibayo ukuze siphakanyiswe, kodwa siphakanyiswa ngoba uye oshilo ezwini lakhe ukuthi izipho zonke ezinhle zivela kuye. Alibonge igama lenkosi. Yebo ke sisi. Zehla kuyise wokukhanya. Zehla kuyise wokukhanya. Okungekho kuye uguquka. Okungekho kuye ukuguquka. Nasithunzi Ngoba akayena umuntu kuba ngaqamba amanga. Akayona indodana yomuntu kuba engakhuluma bese yakujika kukhulumile. Nikhona bazalwane, akayena umuntu kuba ngaqamba amanga. Umethe ezwini lakhe Israyeli ngikubusisile, akekho umuntu ongaqalekisa obusisiwe uJehova. Sibusisiwe sinzalo ebusisiwe eyahlangana nesibusiso lesi mhla ihlangana noJesu. Nikhona bazalwane, hayi bazalwane, sibusisiwe. Akekho umuntu mamundlovu phezu kwempilo yethu ongathi ngiyaqalekisa. Noma ngabe ugobela wakuphi, base kwala imbongolo ihamba nomuntu ongalaleli. Ihamba imbongolo nomuntu osethenjiswa imali, wafunjathiswa imali, imbongolo yahlala phansi yathi yomshakuze kubeni ungisaphi. Kodwa bathandekayo, yathi imbongolo ungisaphi, ufuna ukuthwala mina uyoqalekisa abantu ababusiswa uJehova na? Thina sinzalo singabantu abazinto zabo zehla phezulu. Into zethu azilwiswa, asilwi, siyazihlela phezulu. Bathandekayo, futhi kodwa uNkulunkulu wami, bazalwane, into zethu zonke ezinhle zivela kuyise okhanya. Amen. Zivela kuyise okhanya ongenako ukuguquka, onganazo isithunzi sokuphenduka. Athi umhlabeleli akubunyama xa ekhona. Lona esimlandelayo abukho ubumnyama kuye. Angeke kwenzeke nangebhadi nangenhlanhla thiwa wena olandela uJesu owukukhanya into zakho zimnyama. Amen. Alibonge igama lenkosi. Ngiyajabula namhlanje khona mama umlifi nasimshaya izandla. Sasizele mama umlifi bazalwane. Yazi bese ngithi impela sizoyoqasha laba siyomlanda siyomqokola. Amen. Siyidumisa inkosi bazalwane. Siyamthanda kakhulu. Amen. Izipho zonke ezinhle sivela phezulu, zehla uyise ukukhanya, okungekho kuye ukuguquka nesithunzi sophenduka. Verse number 18. Ngokuthanda kwakhe wasizala ngezwi leqiniso. Asizwe bazalwane. Ngokuthanda kwakhe wasizala. Amen. Ngokuthanda kwakhe wasizala ngezwi, izwi leqiniso. Ngesikhathi awuthandekayo, ngesikhathi elenga esiphambanweni wayosizala ngezwi leqiniso. Wasizala ngezwi leqiniso ukuze sibe ngabokuqala bezidalwa zakhe. Asibuyele emuva bazalwane, sibambe nje ibasic ivelele yokukholwa. Ethi iBhayibheli ma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Amen. Amen. Ma umuntu engazalwa ngani ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke usizala kanjani ke ngokusha? Usizala ngezwi, usizala ngezwi lakhe.
kube ukuthi la wahlangana nezwi lakuzala lakubonisa izono zakho lakukhombisa ukweduka kwakho wawusubamba lokho ukholwa ingakho namhlanje ubizwa ngomntwana kaNkulunkulu. Amen. wasizala ngezwi leqiniso. That's chapter number 1 verse number 13. John chapter number 1 verse number 13. Chapter number 1 verse number 13. John chapter number 1 verse number 13. Yebo, John chapter number 1 verse 13. Abangazalwanga ngagazi. Manini ngibile uhlele sisibuye phezulu chapter number verse number 12. Kepha bonke Kepha bonke abamamukelayo. abenza njani bazalwane? Abamamukelayo. Benza njani? Wabapha amandla. Wabanikeza amandla, wabanika igunya. Nikhona bazalwane? Wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. wabanikeza amandla bonke abamamukele. Amandla negunya lokuba ngumntwana kabani? Amandla negunya lokuba ngumntwana kabani? Nikhona bazalwane? Kodwa sihlangana phakathi nendawo naye. Sihlangana phakathi nendawo naye. Owethu umsebenzi ukumamukela, owakho umsebenzi ukusipha amandla nokusizana. Amen. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Yebo. Labo abakholwa egameni lakhe. Lithi iBhayibheli labo ke abakholwa egameni kabani lakhe. Yebo. Abangazalwanga ngagazi. Labo bantu abakholwa egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli ke abazalwanga ke labo bantu ngegazi. Oh sanibonani bathandikazi. Abazalwanga ngani? Ngegazi. Yebo. Nantando yenyama. Futhi abazalwanga nangentando yenyama. Kodwa Nantando yendoda. futhi asizalwanga nangentando yendoda. Kodwa bazelwe uNkulunkulu. Bonke abantu abamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, labo abantu labo bazelwe uNkulunkulu yise wabo. Oh bathandeka. Bonke abantu abamukele uJesu njengenkosi nomsindisi, labo bantu labo bazelwe uNkulunkulu. Sanibonani bantu abaseNkulunkulu. Amen. Makudawuthi lokho. Ungakudawuthi so ukuthi abantu bayaphikisa. Nikhona bazalwane? Khona. Yebo bazelwe ubani sisi uNkulunkulu. Kodwa bazalwa uNkulunkulu. Bazelwe uNkulunkulu ngani? Ulizwi waba inyama. Okay. Bazelwe uNkulunkulu ke ubazelwe ngani? Ngalo izwi. Ubazele ngalo izwi. Lithi iBhayibheli wasizala ngezwi leqiniso. Ulizwi bese lithi waba inyama. Noma singekho ke lapho kakhulu sisi. Amen. Ulizwi waba inyama. Cela sifunde chapter number 1 verse number 23. First Peter chapter number 1 verse number 23. First Peter chapter 1 Petro qala chapter number 1 verse number 23. Verse number 23. Verse number 23. Senizelwe kabusha. Asizweni bazalwane. Senijani? Senizelwe. Njengoba sizelwe kabusha okwaqala kanjani? Udlulile. Masizelwe kabusha okwaqala kanjani? Udlulile. 1 Corinthians chapter 5 angiloyo verse number 17. Senizelwe kanjani? Kabusha. Usho la ngithi umbhalo la. Usenizelwe kabusha. Sengicizela ngale verse elingale ku chapter number 5. Lithi ke uma umuntu ezelwe kabusha uyisidala esinjani? Konke okwaqala kanjani? Bheka sekuvela kanjani? Sekuvela ukusha. Buyela kufunda isilo verse number 23 angiloyo. Senizelwe kabusha. Senizelwe kabusha. Kungengambewu ephelayo. Anizalwanga ngembewu ephelayo. Kodwa ngengaphelile. Umuntu amukela uJesu uzalwa
senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo. Ma umuntu ezelwe ngale mbewu akapheli. Ma umuntu ezelwe ngale mbewu akapheli. Likhona bazalwane, unjengesihlahla esabona uMose ehlane entabeni yaseHoreb. Lithi iBhayibheli sasisha singapheli. Sasisha singapheli ngoba kwakuhlezi omdala wayinsuku phakathi kwakhe. Umuntu emusha, umintombazane izelwe, uminsizwa izelwe ngale mbewu ayipheli, ayinethwa izinkani zobusha. Ethi umuntu awu ngiyaphela, uphela kanjani uzelwe ngembewu engapheli? Bafowethu, umuntu ozelwe ngale mbewu bantu abasha kapheli. Noma engafika evasithi singasekho thina njengabafundisi bakhe, kodwa kusho ukuthi uyevasithi umuntu ozelwe ngembewu engapheli. Oh bathandekayo, noma izono sikuyenga, kodwa sizenga umuntu ozelwe ngembewu engapheli. Awubazalwane, senizelwe kabusha. Lo baba mabezelwe ngale mbewu, baba ngoba abaqotho. No mama mabezelwe ngale mbewu, baba ngomama abaqotho emndenini yabo. Kuba yini baba bakhulisa ingane ngendlela efanele ngoba bazelwe ngembewu enjani bazalwane? Senizelwe kabusha ngezwi leqiniso ngembewu engapheli. Amen. Verse number 9 John, 1 John chapter number 3 verse number 9. 1 John chapter 3 verse number 9. Lowo ozelwe nguNkulunkulu. Hawu manini bazalwane, asisweni. Lowo ozelwe bani? Ozelwe bani? Yebo, wenza njani? Lowo ozelwe nguNkulunkulu. Lowo ozelwe nguNkulunkulu Akenzi isono. Hayi manini bazalwane nayizwa. Ele verse 9 uthi Jesus. uthubeke sabe mu. Amikezwa khale. Jesus. Lowo ozelwe uNkulunkulu, ozelwe ngezwi leqiniso, ozelwe ngembewu engaboli, akasenzi isono. First John wesimfunda ngithi 1 John chapter number 3 verse number 9. Senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo. Chapter number 1 verse number 23 Lord uphetha ngithi Lord uJakobe uthi usizele ngezwi leqiniso. Angizwa amen. La uJohn uthi loyo ozelwe uNkulunkulu akenzi isono. kuJohn chapter 1 verse number 20 verse number 13 uthi abangazalwana ngentando yendoda nentando yenyama kodwa abazelwe bani? Uthi ke lana akafunda khona Lowo ozelwe uNkulunkulu akasenzi akasenzi isono. Isiphi isizathu esimenza angasenzi isono na? Imbewu azelwe ngayo. Imbewu azelwe ngayo. Imbewu azelwe ngayo ihlukile ukunembewu yakubo kwaSikhakhane athanda abafazi. Ngizwa ihlukile kunembewu yakubo yasekhabo mawakhe athanda utshwala. Kodwa uma sezalwa ngembewu kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli nembewu kaNkulunkulu ephakathi kwakhe ithi cha ezonweni. Kodwa le yakubo niyasekhaya mawakhe wangobese ithi mawukwenza ukwenza ufuza ugogo wakhe. Ukwenza ufuza ubaba wakhe.
okusho ukuthi unelungelo lokukwenza ngoba imbewu azelwe ngayo ekamkhulu wakhe. Kodwa kule mbewu uma sizalwa uJesu, le mbewu ephakathi kwethu ithi qha ezonweni. Oh haleluya. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Yebo. Lowo selo Ngoba imbewu yakhe ihlala kuye. uNkulunkulu akasenzi isono. Isono ziyohlezi zikhona bafowethu. Futhi uSathane upgrade manje. Ngendlela eyikhula ngakhona, futhi zihle manje isono. Yabona nje isathi mama umtshali zazi nje. Kokusoso. Ngisagibela amabhanwela amaphepha. Sayingisho. Ade ngimbona ukukusobala kulezi zinsuku lapha ku TikTok yama nomyeni wakhe bhanwele. Kukhona ukubuzayo. Uthi baba sikulandele. Alibonge guys. Angamazi ke sengimbona nje nami lapha ku social media. Amen. Senizelwe kabusha okay. Lo zelo uNkulunkulu akasenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye. Yebo futhi akanakona Ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. ngokuba kodwa bazalwane. Uyayibona ukuthi mawona awuyithazi iveze usalobani. Mawona nje kuyakhomba ubani omsele. Abazelwe ilembe waboni. Abazelwe ilembe abahle basula umlomo. Awulifuselo lapha emva kwakho lena. Wona la kanjani? Kushuke kanjani? Phela thina sinokuya mangabe kuyimlindelo bese mavoli. Ubona ugogo mawuthi indaba zeyinemfu umze siyahona. Uphele kodwa inkemba fana uyifake. Ngoba uhona nje kodwa hayi uthakesha. Umze kanti uthi into zakhe. Bazalwane. Idlula le ndaba. Loyo ozelwe uNkulunkulu akasenzi isono. Ngoba imbewu hayi umfundisi wakhe. Ngathi ngikona hayi ukuthi umfundisi wakhe uhlala kuye. Ngoba imbewu yakhe ihlala kulowo muntu. Manje le mbewu kaNkulunkulu ehlala kulowo muntu lo imenza angabi appetite lesono. Amen. Great appetite. Umuzelo ngale mbewu i-appetite yokona yaphela. Into uyithanda, lento uyithanda, kodwa mawuzele ngale mbewu uthi abaqhubeke nakho. How yini ungasakwenzi lokho ukuthi sekhona imbewu ehlala kuwe. Eyenza eqeda unqalo. Eqeda ukulangazelela. Eqeda ukuthanda. Amen. Eqeda ukuthanda. Not ukuthi imizwa ayizukusebenza, ikhona imizwa iyafanishina ngendlela yonke right. Kodwa lento kunalento ozelwe ngayo eqeda unqalo. Asiqede standards. Futhi akanakona. Ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Akanakona ngokuzelo bani? Hawu, ngicela ukuye ku verse number 8. Shona phezulu verse number 8. Owenza isono ungokaSathane. Ake. Ngokuba uSathane uyona waseqaleni. Manake mthuli. Owenza. Noma ngabe ufundile usenza ngegunya ukuthi unemali ngokwaSathane. Ngizwa owenza isono akuyena kaNkulunkulu. Noma ungafa awuzukuya kuNkulunkulu. Ngaya kanjani umuntu ongayena wakho? Noma ungaficwa umzuzu wokulala
Kuthiwa uNkulunkulu uphile. uNkulunkulu uthathile. Awuyi kuye ngoba ubungeyena owakhe. Bazalwane. Owenza isono ungokabani? Ungokabani? Hayi, ifundeni. Asifundeni, libheke. Zibhekele wena eBhayibhelini lakho khona abafisa nokulidabula. Kusho ukuthi likhona. Kusho njani? Awu, ngicela ngivele mangithule futhi. Owenza isono ungokaSathane. Osenzayo isono ungokaSathane. Yebo. Ngokuba uSathane uyona kwaseqaleni. Okusho ukuthi mawusenza ufuzwa ihlo. Okusho ukuthi mawusenza isono vele uncela igazi kababa wakho. Ngokuba uSathane uyona kwaseqaleni. Yebo. Ngokuba uSathane uyona kwaseqaleni. Yebo. Indodana kaNkulunkulu yabona. Kodwa lo osizele ngezwi leqiniso wabonakaliswa ukuze azokwenza njani? Ukuze ichithe imisebenzi. Ukuze azochitha imisebenzi kaSathane. Oh, hallelujah. And yachithwa bazalwane. Cha isimanga sokuthi babumbatha yachithwa. Fundisa ukuthi yachithwa imisebenzi kaSathane. Ayikwazi ufika indodana kaNkulunkulu phezu kwakho. Awukwazi ukuzalwa ngezwi leqiniso bese imisebenzi kaSathane iphinde ihlale iphile kuwena futhi. No. Amen. Amen. Kodwa indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa kunya ngoJesu. Wafikela ukuzochitha. Akekho umuntu onamandla okuzichithela isono phezulu impilo yakhe. Kodwa uma umuntu evuma ukuzalwa ngalembewu yeqiniso. Amen. Qedela sisi. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokho. Yebo. Ukuzichitha imisebenzi kaSathane. Ukuze ichithe imisebenzi kabani bazalwane? Yes. Lowo ozelwe nguNkulunkulu. Lowo ozelwe uNkulunkulu akenzi sono. Manini bazalwane. Lo ngicela icacisa kahle. Lithi ozelwe uNkulunkulu akasenzi sono. Uyenza isono ngoba uzalwanga nguye. Ngezwe uma umuntu enza isono usuke engazelwe uNkulunkulu. Bese ke uma umuntu ezelwe uNkulunkulu akasenziki. Akanjani? akenzi sono. Yebo. Ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye. Ngokuba imbewu yakhe uNkulunkulu ihlala kuloyo muntu loyo. Oh yebo. Futhi akanakona. Ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Oh, akanakona ngokuba uzelwe uNkulunkulu. Yebo. Ngalokho kubonakala abantwana bakaNkulunkulu. seyihlukene phakathi nendawo ke manje. Seyihlukene phakathi nendawo. Yebo. Nabantwana bakaSathane. Ngoba kuyenzeka ihlukane la ngoba kuhlukene emathayizini. Iqembu lingaphumelela. Ingabe liyiphi iqembu kwethu? Bazalwane. Ihlukene phakathi. Ngalokho kubonakala abantwana bakaNkulunkulu nabantwana bakaSathane. Kuyenzeka babe khona abantwana bakaSathane bafaka uthayi. Amen. Njengoba basepostoli. About the brown. Okay. They shaded orange. They cut to the cream white. Uyazi ukuthi ubona ngani abantwana bakaSathane? Ubona ukuthi basuke ibreak ubone seyobheka.
abantu Anmazi lapho sa. Abana nkinga. Abazelo ngaleambiwa abana nkinga. Abana nkinga ukuthi kumanje manje tonto yo ziwu-4 lezi ngikhalela tothi umfundisi wazo ubaba wazi baba uyoyimithisile zokufo. Akunankinga ukuzala khona. Jesus. Akunankinga. Kodwa bese umuntu hayi silaba abayilishumi nampili. Kodwa xa uthi ngabe wayebhema luphepha. Ungawuphethwa ephuzayo. Ngoba nina abayilishumi nampili nje. Caca lapho uthi hayi imbewu kaSathane. Ukuthi nje imbewu kaSathane ifaka iblokweni leKristu. Singabi njalo bazalwane. Singaphindi la bese sifana nabapostoli. Angawukuzimela abapostoli. Alibonge igama leNkosi. Yebo. Lowo ongenza ukulunga akasiyo kaNkulunkulu. Asizweni. Loyo njani? Ongakwenzi ukulunga. Shothi mawuficwa isikhathi sokuthi ukwenza ukulunga bese ungakwenzi. Ufana uyijaje wena. Sahlulele wena bengakutshela abantu. Loyo ongakwenzi ukulunga akayena kaNkulunkulu. Mayiqala nje intembi ithi ngenze. Ufuna ukuyelela ekutheni uma ngikwenza kuzongihlukanisa ukuthi ngokwaNkulunkulu noma ngisiyo kwaNkulunkulu. Akazana ngizwa bazalwane. Loyo ongakwenzi ukulunga akasiyo kwabani? Yebo. Ongathandi uzalwane. Okay, asibuyele lapha sizobe sibona lokuthanda lokungathanda. Ngicela siye chapter number 5 kuyo lencwadi. Sesizothandaza. Verse number 4 verse number 10. Esathandaza. Yep, verse number 4. Chapter 5. Ngoba konke okuzelwe nguNkulunkulu Aw. kuyalinqoba izwi. Malini bazalwane. Nezwa yini? Ngokuba konke okuzelwe njengawe konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwi. Njengoba uzelwe uNkulunkulu wena ungaphezu kwabanqobi. Njengoba uzelwe ilembewu ungaphezu kwabanqobi. Konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba akunqotshwa. Nqobizo ngoba kuzelwe uNkulunkulu. Bazalwane, kuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwi. Hey, sizelwe uNkulunkulu siyalinqoba izwi. Sizelwe uNkulunkulu siyalinqoba izwi. Sizelwe uNkulunkulu siyaphakama phezulu phela. Ngoba sizelwe uNkulunkulu. Konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwi. Yebo. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe. Lokhu kuzalwa kwethu uNkulunkulu, lokhu kuzalwa kwethu ilembewu kuyinqobo enqobe izwe. Ukukholwa kwethu. Ukukholwa kwethu. Verse number 10. Okholwa indodana kaNkulunkulu. Umuntu ekholwa ke ile ndodana kaNkulunkulu unofakazi phakathi kwakhe. Lo muntu loyo uba nofakazi phakathi kwakhe. Yebo. Ongakholwa nguNkulunkulu. Umuntu engakholwa uNkulunkulu umenze umqambimanga. Umuntu engakholwa uNkulunkulu umenze umqambimanga. Yebo. Ngokuba engakholwanga ngofakazi uNkulunkulu afakazile ngendodana yakhe. Right, yebo. Bese qhubeka. Ilokhu ufakazi ukuthi uNkulunkulu siphila uphilo phakade. Ma samukela uJesu asikunikwa ukuphila phakade masifika ngale kwethuna. Akazangiza bazalwane. Kodwa ukuphila phakade sikwamukela ngesikhathi sivuma nje ukuzalwa ngayo lembewu. Ithi iBhayibheli siphila uphilo phakade. Yebo. Ilokhu ufakazi ukuthi uNkulunkulu siphila uphilo phakade. Yebo. Nalokhu kuphila kusendodana yakhe. Nalokhu kuphila lokhu akhuluma ngakho phakade ukuthi
mfuna uJesu, mawumuntu reject uJesu, ureject ukuphila okuphakathi. Kuba konke akunika indodana. Konke iBhayibheli konke. Uyiswe ithanda indodana wanikela konke esandleni sakhe. Chapter number 3 verse number 36 number 35 uJohana asikho ke lapho. Yebo. Onaye uJesu. Onaye ubani bazalwane? Unani bathandekayo? Unokuphila. Mawumuntu enoJesu unokuphila haye nesonto. Kodwa nani bazalwane? Yebo qedela sisi. Ongenayo indodana kaNkulunkulu. Umuntu onganayo uJesu. Akanakho ukuphila. Umuntu onganayo uJesu akanakho ukuphila. Soze eBhayibheli. Umuntu onganaye uJesu akanakho ukuphila. Ngizona eBhayibheli lethu. Umuntu onganaye uJesu akanakho ukuphila. Ngicela vala mhlawumbe lapho khona. Ngiyabona uJesu ekubiza wena moni etiwoza akuthethelele namunambu ngiyacela basafisho njalo ekubiza ngiyadinga ukuphila phakathi kwami.